Siyanibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelela nonke emhlabeni wonke. UNkulunkulu womusa. Sibonga uNkulunkulu bathandekayo nakulomnyaka ukuthi uNkulunkulu usivulele amathuba ukuba sikhuleke singene enkonzweni 21 days. Kungumusa kaNkulunkulu nathi namhlanje sikiyo lenkonzo ye-21 days la sikhuleka khona, la sifuna khona uNkulunkulu wethu ukuthi Jehova nangu umnyaka usaqala, hamba nathi. Sikiwo lokho lomkhuleko. Ukukhuleka kuligugu lamakholwa. Ikholwa elingakhuleki liphelelwa nangamandla endleleni. Kodwa ke namhlanje sesekiwo lo mthandazo la, ngicela sifunde nanti izwi likaNkulunkulu. Sesekiwo la umkhuleko we-21 days la encwadini kamprofethi Isaiah 55 verse 6, lifundeka ngale ndlela ethi: mfuneni uJehova esesenokutholwa, nimbize eseseduzane. Verse 7 uthi: omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza ububi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, uyawukuba nomusa kuye. Lana bathandeka ilizwi kaNkulunkulu esilifundayo namhlanje, uthi lo mprofethi kaJehova: mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize seseduzane. Sisesekiyo ke bathandekayo lenkonzo la khona sifuna uNkulunkulu, la khona inhliziyo zethu zilangazelela uNkulunkulu. Uthi lo mprofethi: mfune uJehova esenokutholwa, umbize eseseduzane. Sisekiyo lo mkhuleko, kube yilona loyo sekhaya, kube yilona loyo angenile ongenile kule nkonzo alangazelele ukufuna uNkulunkulu. Uthi nimbize eseseduzane. Sikiwo lo mkhuleko noma sisingenile kule nkonzo, sifuna uNkulunkulu, sibiza uNkulunkulu ukube Jehova abe nathi nakulonyaka. Uthi ke mfuneni uJehova esesenokutholwa, nimbize eseseduzane. Omubi ashiye indlela yakhe kodwa abuyele kuNkulunkulu. Ithi izwi kaNkulunkulu uyawukwenza kuthethelela kube kukhulu kuye. Sikiyo lenkonzo bathandekayo, umphefumulo wakho awulangazelele uNkulunkulu, ukwenza kwakho nengqondo yakho makumfune uJehova, njengoba kushiwo lana sisesekhona. Kube lona loyo athi: Nkosi yami, umoya wami womele wena uNkulunkulu. Ingakho omunye ohlabelayo ecingeni levangeli athi: mfune inkosi ekusithekeni, uhlolwe nguJesu usemthandazweni, athi ulalele kahle kunyenyeza kwakhe. Yabona into na uyifuna uyahlupheka emoyeni, into na uyifuna awubi nakuthula emoyeni. Kodwa ingakho lo mlobi athi mfuneni uJehova esesenokutholwa. Uma somtholile, sihlobo sami, kushintsha ngisho ukukhuluma, kushintsha ngisho ukwenza, kushintsha ngisho ukuhlabelela, ngoba uNkulunkulu usomfumele. Uthi lana omubi abuyele kuNkulunkulu, yena Jehova uyawukwenza kuthethelela kube kukhulu. Namhlanje ke bahlobo bethu, siyokhuleka, sikhulekele kulelizwi, sisesekiwo lo mthandazo. Kube lona lothi: Nkosi, ngifuna wena Nkosi, inhliziyo yami ilambele wena, umoya wami ulambele wena. Mfuna uJehova esesenokutholwa, mbize sihlobo sami seseduzane. Ziyawufika ikhathi la khona othi umfuna khona angasatholakali. Ziyawufika ikhathi lapho khona insizwa nezintombi zehle zenyuka zimfuna angasatholakali. Kodwa yisi isikhathi lesi sokuba yilona loyo kusaqala unyaka athi: Jehova, ngifuna wena. Jehova, phefumulo wami ufuna wena. Njengoba kusaqhubeka kulomnyaka, Nkosi yami, mangihambe ngikanye nawe, mangihambe ngikanye nawe. Ngifuna uJehova ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke, ngokwenza kwakho konke. Langazelela uNkulunkulu ekukhonze Zeni kwakho makumfune uNkulunkulu, okwenzeni kwakho hlupheka ngokuthi inkosi yami ngifuna izulu, ngifuna ikhaya lami. Sisekiwo lo mkhuleko, funani uJehova esesenokutholwa, nimbize, nimbize eseseduzane, omubi asindlela yakhe. Kuyiwo lo mkhuleko, hlupheka nkosi yami, uthi mina Jesu nendlu yami sifuna wena, mina ngedwa moya wami ulambele wena, egameni likaJesu. Iwona amazwi esingifisa sikhulekiwo, sesekiwo lo mkhuleko, ukuthi kube yilona loyo athi nkosi yami, uthi wena masikufune sasenekutholakala, ngoba ziyawufika ikhathi, ziyawufika ikhathi sokuba yilona loyo athi nkosi yami, funa wena Nkosi, funa wena Jesu wami, funa wena Msindisi wami. Abamfunayo uyatholakala, kwabamdingayo uyafumaneka. Uma umbiza wena, sondela kuye, sesekiyo lomkhuleko, sondela kuye, sondela ngesibindi, ulinde wena. Athi Jeremiah, ngibize ngey'nsuku zenhlupheko, ngizokuphendula. Uma wena umfuna Jehova, uyatholakala sihlobo sami. Funa uJehova senokutholwa, umbize eseseduzane. Omubi ashiye indlela yakhe, kepha buyele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyoba nemusa. Mbize ke nawe sihlobo sami emthandazweni wakho, ey'nkingeni zakho obhekene nazo, ekwenzeni kwakho, empumeleni yakho, lapho khona ufuna khona umbize uJehova esesenokutholwa. Ngisho isikhathi lesi, yiso iy'nsuku lesi, lapho iy'nsuku zezimbi, lapho khona kuvuka konke, kodwa wena ume uthi nkosi yami ngifuna wena. Siye emthandazweni ke bahlobo bethu, siyokhulekela kilo lelizwi. Baba wethu leyingcwele, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, uNkulunkulu wethu lonomusa, sikiwo Nkosi lomkhuleko, inhliziyo zethu Nkosi ziyakuhlalela, umoya wethu Nkosi uyakuhlalela, phefumulo wethu Babe ulambele wena, njengendluzela Nkosi yomela amanzi, kanjalo Nkosi yami nomoya wethu Jesu womele wena. Babe wethu leyingcwele, phefumulo wethu Nkosi uyakuhlalela Babe, egameni likaJesu. Nakuwo Nkosi nomthandazo, moya wethu Nkosi yami ufuna wena Nkosi.